nesibungu sokuhlukana. Hey, ake siqale kancane mhlawumbe sangesasa. Sasa nje. Yabo sekusala awamancane sasa nje kuseni. Hayi bazalwane sibongile sijabulile kakhulu ukuhlangana. Sibonga nokubona umziki. Kade samgcina. Nawe bakujala usungenze njalo. Bazalwane ngime lapho ukuzobonga nje ukuthi sihlanganile inkosi benomusa kithi. Siyaxolisa ke ukuthi ngesinye isikhathi kuyezwakala ukuthi akhona ekhaya. Kodwa ey'nhlizweni zethu sisekhaya masila. Ngithanda kakhulu ukubonga abazalwane bonke abade bekhona. Siyabonga abazalwane. Kumusa ukuthi niyasilalela masikhuluma. Kumusa nje ukuthi nenza ubabujala izolo uyakhuluma ngokuthi kwalokhu kuthiwa akekho right phambi kwaNkulunkulu esevumile izono. Kodwa wathi uma eseqala ukusebenza kwathi usukahle. So nenza lokho ke kuthina abazalwane ukuthi kungathiwa wathulwa wangenza. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. Sibonga kakhulu ngithanda ukubonga kakhulu obaba nabafundisi bonke nje. Kakhulukazi obaba benza ikota yethu masila. Kodwa bayabonakala ukuthi bakhona. Siyabonga kakhulu obaba. Inkosi imbusise. Sengathi ke ngenzeka lento eshoyo ukuthi uma ukholwa nezingane zakho sithola isibusiso uNkulunkulu. Akukhona kokwethu badonsa ngenkani sibafaka enkonzweni. Kodwa kwethu bani reporter kumnikazi wabo. Ngibonga kakhulu abaphathi bohlelo. Siyabonga kakhulu umzi ukhulumileke ngani la ngabe sengiyaphila. Sibonga abadumisi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sibonga kakhulu amakwaya ake esiculela. Mina ke ngiyajabula ngoba mina ubaba wami wayethi mayememeza angezwa lapha ya umzini. Ememeza kodwa. So akwazi nje nhlobo ukucula. Kodwa ngiyawuthanda kakhulu umculo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu sengathi ngiyenza lokho ubaba uMphostoli ahlale kwenza ukuthi nibe ngcwele ngoba noNkulunkulu ungcwele. Singahlabeleli, sihlabelele ilizwe, simdumise ngoba enguNkulunkulu. Ngibonge kakhulu indodakazi Thuba uDinti. Siyabonga kakhulu indodakazi ukuthi uze la eMkhayideni. Angazi noma umzimba utshelile sisemkhayideni la Dabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Njengoba usungenile nje uNkulunkulu ubonile urekhodile ukuthi ungenile. Izwi elikhulunywe la likhulunywe phezu kwempilo yakho. And njengoba likhulunywe phezu kwempilo yakho lithi ungaphumi etendeni lokuhlangana ngoba amafutha okugcoba Jehova sekhanda lakho. So uma ngabe udumisa uNkulunkulu ngisuke umdumisa ngendebe kodwa umdumise ngoqobo lwakho. Sengiyadlula kuwe siyabonga. Sibonge kakhulu kumziki sengiyabona ngizoze ngijule. Sibonge mziki ukuthi ufikile. Asisakwazi sesibuzwa nje ngephimbo ngekhathi ethize. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomziki. Abathi abantu besidela ngasideli. Siyambonga nje akasiyi uNkulunkulu kodwa nje unakho lokho. Uyabona ukuthi abantu bayahlamkana uthe uma ngizondima yesho la wathi sisezweni kodwa sihlukile. Senziwe salokuhluka ngoba sihamba noNkulunkulu. Uma uhamba noNkulunkulu you are not just a nobody. Ungumntwana kaNkulunkulu. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ngani bazalwane eningifundisayo endleleni. Izolo sifunde kakhulu. Uyazi ukuthi
kuningi esikufundile lesithi noma siphenduka laphaya siyibuze khona ngaphakathi. Nakho nje ukuthi sinedwala engafani namanye. So kubalulekile bazalwane ukuzazi ukuthi ungubani. Uma ngabe ufika endaweni ufika ngokuqala yethiwe zisho ukuthi ubani. Usazisho ukuthi ubani. Ngithe ngumamiyeni lana nakhuza nababasa kodwa usalayo ngwakamiyeni. Bazalwane ngiyathanda-ke ukubonga kakhulu ukubambisana kakhulukazi kubazalwane bonke. Namhlanje ngihlezi laphaya ngiyabona ukuthi abazukulu bami abagijima abagcwele indlu namhlanje bahlezi phansi balele. Ngisayibuza ukuthi zilaleleni iy'ngane. Sengithola i-complaint nge-accommodation committee ukuthi iy'ngane zethu omama balala la ngizokhuluma nabo. Iy'ngane zethu ziyabanga umsindo la ziphazamisa abazalwane ngesikhathi sokulala. So-ke siyaziyeka zibanga umsindo zidlale ngesikhathi sokulala abazalwane bayalimala emoyeni bese lithini izwi likaNkulunkulu lethi wo kokhubekisa. Kuzokwenzekani bazalwane? Itshe lokusila. So iqapheleni-ke leyo nto, i-complaint engiyitholile leyo ukuthi iy'ngane zibangile umsindo. Bese ngiba nesicelo-ke kithina sonke bazalwane ukuthi la esisuke silele khona siney'khathi ey'hlukene zokukhuleka. Kulesikhathi esijwayelekile sikhuleka ngo-12 angithi. Isikhathi nje esijwayelekile masihlangene. Mhlawumbe wena ukhuleka ngo-12, mhlawumbe ukhuleka ngo-5 to 12. Abanye-ke abakakakhuleki angithi. Lapha-ke entabeni yendlu kaJehova kuney'ndawo ey'ningi amakhosomba ongaphuma ungene kuyona ukhuleke. Kufana noma masesikhulekile sathi amen wena wezwa ukuthi kusafanele qhubeka ukhuleke. Phuma phela ufuna indawo la uzokhululela khona. Abazalwane ngephasika bakhala ngokuthi bathi bekhathele befuna ukulala kade belalela inkonzo usuku lonke befuna ukwetshisa. Kodwa kube khona abazalwane abaqhubekayo bakhuleke nje bese bengasakwazi ukulala. Ngiyacela-ke bazalwane kunalento eshiwoyo ngenkululeko ukuthi inkululeko yakho ayingamlimazi omunye umuntu oseceleni. So i-connection yakho ayingadali ukuthi umuntu azindle kabi ngoba kusho ukuthi usumthumele esihlogweni. Ngiyacela-ke bazalwane sihloniphaneni, simhloniphe uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu akasiyo uNkulunkulu wesiyaluyalu, uNkulunkulu wokuthula. Mase kungasekho ukuthula nanoma ngabe ukhuleka uyezwa ukuthi ukhonekthile, kodwa mase kungasekho nje ukuthula akasesalalelanga uNkulunkulu. So ngiyacela abazalwane, ngiyasithola nje, ngiyasicelela ngingumuntu nje nami kanye nami emhlabeni. Bese-ke ngidlulele-ke kwi-committee ye-housekeeping. Housekeeping bakhale ngokuthi kunezinto ezishiyiwe ema-bathrooms. Kunezinto kule bathroom, kukhona iy'mpahla zangasese zengane neduku. Kule engala ngemuva kukhona izinto zangasese zomuntu omdala. Esikoleni kukhona izinto zangasese zomntwana futhi ne-fruit ekhona eselengane. Nginesicelo-ke bazalwane laba abaziyo ukuthi bake bavakashela kulezo zindawo bahambe bayoqoqa. Yazi ukuthi kubuhlungu kanjani mase sithatha silahla ngoba nathi siphila eSouth Africa, siyabona izinto ziyadula. Sengizofaka emlilweni i-nitrous yakho ongashongo ukuthi uzoyishisa. Uyabona ukuthi kubuhlungu kanjani. So kuhle nje ukuthi ofike nakho hamba nakho. Esikoleni khona ngisho ne-plate. Ngiyacela abazalwane asithathe into zethu
sihambe nazo. Uma ufuna sikubekele usho kahle nje ukuthi ngicela ningibekele eceleni. Sizobekela ukhona wasibekisa ublanket ngephasiyaleya emva kwe-COVID. Akakaza kuya uthathe usahlezi la. Side siwuthathe nesiyowasha sibuye sizowubeka ngoba wayethe simbekele. Kodwa masikuthole ema-change rooms nakuyo yonke indawo umuntu engaveli engabibikho nje nongisendela uWhatsApp athi ngikhohlwe ukuthi kwami. Uma usushilo kanjalo ngizokubekela. Kodwa uma uzothula nje kucela iziziba noma singathi kukhona izinto ezisele abazalwane bathule. Siyaphoqeka ukuthi sikushise senze isono ngoba kufanele ngabe sinikeza omunye umuntu kodwa simazi ukumnikeza ngoba asikwazi ukuthi uzuyishiye nje wawuyithole kanjani. So kunaleyo nkinga nje ke bazalwane nginesicelo impela ukuthi asithathe izinto esifike nazo sihambe nazo. Ungashiya izibi sizoyiqoqa kodwa impahla kuyisihamba nazo. Bese ke ngibonge kakhulu i-accommodation committee basebenzile umsebenzi omkhulu. Ngicele ukuthi lo obe-arrangeile i-transport angibone ukuze ngikwazi ukulungisa ngoba bengithembisile. Bese kuthi ngicela ukudlula lana-ke futhi ngale e-current sinezindlu bazalwane zokulala nazo ziney'pontshi njengakhona. Nginesicelo-ke ukuthi uma kuthiwa asihambeni, uma kushiwo kuwena ukuthi asihambe, hamba njengoba bengigcwele nje la ngale bengingagcwele. Njengoba iy'pontshi bese iphelile ngala ngale bezingaphelile. So nginesicelo bazalwane akusi yinto ephakeme ngale nakhona iy'pontshi njengala. Nakhona silala in groups njengala. So ngiyacela bazalwane sibambisane lapho. Nje futhi uma uzazi ukuthi mhlawumbe ngiba comfortable endaweni encanyana uziveze nje usho kuma-committee members bazokusiza. Futhi noma uzi ukuthi unokuthakathakana nje usho kuma-committee members bazokulekelela. Bese kuba yini-ke? Bese kuba ukuthi-ke sibongile kakhulu kulaba basi-arrangele i-transport. Ngikhulumile nge-transport ngisaphindele emuva kulaba basibekelelile-ke izolo emva kokukhuluma umdlalo-ke umzalwane uma sekushiwo uyenza ngoba izwi lithi ukukholwa okungenamsebenzi ufile. So sifanele-ke sisebenze kusakhanya senze kahle. Nginesicelo-ke la kukhona abasuka emarket bathi uma kukhona ongagcwele obheke ngalapho bacela ulift bazokhokha. Bathembekile bezwile kukhulunywa. Bese-ke esinye isimemezelo enginaso esokuthi sizoba ne-workshop ka-Sunday School nge-weekend yokuqala ka-August. So uma uzazi ukuthi uthisha ka-Sunday School noma mhlawumbe ebranchini uzoqala u-Sunday School, singajabula ukuthi u-attende. Akuzukhokhwa, kuzobe kula ekhaya, akukhokhwa sipheko, siyeza nje uze nezinto zakho njengoba kunjalo izinto zokudla nento yokumbatha nozokugqoka. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uzosisiza kakhulu. Bese kuthi nge-weekend yokuqala kaSeptember sizoba ney'nkonzo zomama. Bengajabula kakhulu ukuthi njengoba nizophindela emuva nje kuseJulayi, masithole isibonelelo sikaJulayi siyabeka eceleni. Sithole futhi isibonelelo sika-August siyabeka eceleni bese siyabuya-ke size ey'nkonzweni zomama nge-first weekend kaSeptember. Bese-ke okokugcina-ke ngicela ukusho ukuthi emva kwalokho sizodla kodwa bathe bazosilethela la ama-takeaway. Uma kuyisonto siye sithathe ama-takeaway senzele ukuthi ningakhiphi izitsha zenu ey'khwameni. So bazongenisa lana singaphumi. Sunday School kuphela uzophuma. Konke okunye kuzokwenzeka la endlini.
Ilokho-ke abangiphathise khona. Ngiyabonga kakhulu ukubambisana kwama-committees. Ngishilo-ke ngikhulume kakhulu. Unfortunately, yabe-catering bakhona namhlanje bengacela ukuthi nabo babeke izandla before sihlukane ngoba izolo bebengekho. Abasalile sebeyophinde bajoyine ngesikhathi esilandelayo. Bese-ke ngiyacela-ke bazalwane ukuthi njengoba sasenzile nakuqala, uma kukhona i-suggestion onayo ungithumelele ku-WhatsApp noma ingane, ungithumelele ku-WhatsApp, uthumele kumina noma ngabe uyacomplaina noma ngabe uyasuggesta ukuthi mhlawumbe bekungenzeka kanje, uthumele kumina, mina ngizokufaka ema-committee afanele. Ngicela-ke ukuniphathisa lo mphako wezwi senihamba niphinde emakhaya. Izwi elikuMahubo 37, amaHubo 37 uverse 23 no-24 lithi izinyathelo zomuntu ziqiniswa nguJehova, uyayithanda indlela yakhe, noma ekhubeka akayikuwa phansi ngoba uJehova uphasa isandla sakhe. So sizohamba-ke bazalwane, sisebenze emakhaya, sisebenze emabhrejini, emisebenzini esisebenza kuyona ngokwethembeka, simele uNkulunkulu, sazi ukuthi ngeke sikhubeke. Uma ngabe kuza izilimo zifanele zifike khona uzobonakala ukuthi uqinile. Utheke uMamzondi sinedwala futhi nezitha zethu ziyalazi. So akekho umuntu ongathi hamba uyomangalela enyangeni azi ukuthi ubani inyanga yakho. So uma yazi ukuthi inyanga yakho uJesu ngeke azawudlale lo mdlalo ngoba uyazi ukuthi usuphile awungaphezulu kwakho konke. Ngiyafisa-ke bazalwane ukuthi sisahamba sazi ukuthi sihlukile njengoba ukukhothile la kuba kumpostoli usanda ukukhotha leli verse kaMamzondi la izolo u16b ka-chapter 33 ka-Exodus ukuthi akungalokhu yini ukuthi uhamba nathi ukuze sahlukaniswe thina-ke nabantu bezwe. Kufanele sibonakale sihlukile kubona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ukuthi-ke sigobe nje amakhanda, sibonge ukudla, singabe sisaguqa bazalwane, sigobe amakhanda sibonge. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu, sibonga umhlangano wonke, sibonga abasihambele kwanamhlanje, sibonga Nkosi sisahlukana ngabanye okanye nathi sehlukile kwabezwe. Siyabonga Nkosi nokudla osiphile kona, kubusiseke ubabiyele abantwana bakho bezokudla ngendlela, biyele zonke inqola abahamba ngazo. Jesu Kristu inkosi.